Ngisacela ukubingelela ngoMangotobane bakwethu. Cha, angizile ukuzokhuluma kabi kodwa ngizochaza noma ngizofaka umbono. Ngiyazi ukuthi abanye abantu bangaphatheka kabi kodwa angizile ngizophatha kabi omunye umuntu. Lana ngizocela ukubuza ukuthi kubaluleke ngani ukuthi uma uchaza izinto zesintu uchazela abantu abamnyama, noma kuthiwa ulixhosa, noma kuthiwa ungumZulu, noma ngathiwa umpedi, noma ngathiwa uyitswana, noma ngathiwa ungumSuthu, zonke iy'limu ezase-Afrika zabantu abamnyama. Kubaluleke ngani ukuthi uchaze nge-English, ukuthi uchaze into yedlozi, wenzela ukuthi abantu bakini bekuzwe, kodwa wena uchaza nge-English. Uchazela bani nge-English? Ufuna ukuziwa obani noma ufuna ukuziwa yilabo abamhlophe? Yabo, ngoba phela njengoba sikhulisana siyakhulisana la, ukuthi manje usuke wena usukhuluma i-English, uchaza ukuphahla nge-English, uchaza amagobongo nge-English, uchaza ini nge-English, kanti lezi zinto lezi zisetshenziswa ngobani, zifunwa ngobani? Yabo, lo lwazi wena olukhulisayo kanti ukhulisa obani? Yabo, angisho ukuthi ngiza ne-apartheid, angisho ukuthi ngiza nani. Yabo, sengisho ukuthi kuhle ukuthi into yakho uyenze ngolimi lakho lesintu sakho, ukuze ngoba phela njengoba uchaza wena abantu abaza kuwe bezohlola abantu bakini. Yabo, ungachazi wena, uchaze uchazela abanye abantu esikhulu, kodwa wena ubusebenza abanye abantu. Yabo, ngisho ngalokho ukuthi azibuyele emasisweni. Wonke umuntu kudingakala ukuthi anyuse indlu yakubo. Yabona nje uma uchaza, ngibekise ngithi uchaza ngenhlonipho, usuke uchazela ukuthi iy'ngane ey'mpisholo, iy'ngane zakithi zizwe ukuthi kuhlonishwa kanjani, kubaluleke ngani ukuhlonipha. Sengisho ukuthi ngiyacela ukuthi ena sike sichazeni izinto ngesiZulu, ngoba kukhona abantu uthola ukuthi umuntu uyakufuna ngempela usizo kodwa akazi. Yabo, wena uchazela abantu abangalidingi usizo. Yabo, sengisho ukuthi ena okubalulekile ukuthi sithuthukiseni isintu sethu, nawe uthuthukise sakini, nami ngithuthukise sakithi. Yabo, yilokho nje kuphela, angilwi ngalokho futhi angisho ukuthi ngiblame abani, ngiqonde nje ukuthi asithuthukiseni isintu sakithi.